Sanibonani bantu base-South Africa, bafowethu nodadewethu, siyanibingelela. Kukhona into engifuna siyinothise la kakhulu ukuthi ama-South Africans esikhathini samanje noma i-South Africa isizondwa kakhulu e-Africa. Thanks kulabo abasenzele sawina leso sicoco sokuthi sizonde kakhulu amazwe ase-Africa, abafowethu nodadewethu abahlala kwamanye amazwe sebeyasizonda kakhulu. Kunento engihlale ngiyinaka-ke bantu base-South Africa ukuthi thina sinamandla kakhulu ekwenzeni izinto ezi-destructive. Sinamandla kakhulu mekuthiwa sizokwenza into ephathelene no-destroyer. Siyakwazi ukuyenza kahle futhi si-execute kahle iphumelele into ehlangene no-destroyer. Kodwa mekuthiwa mhlambe senza into e-positive emayelana nokwakha, no, ngeke izenze ke South Africa. Angeke asikwazi ukuyenza leyo nto. For instance nje awubheke isikhathi se-looting ngo-2021 ukuthi abantu balutha kangakanani. Why? Futhi belutha with the confidence. Why? It's because kwakuyinto eyayi-negative kakhulu and yayibulala umnotho wase-South Africa. So bayayithanda into efana naleyo. Ama-South Africans ayahlangana impela afune ukuthi enze sure ukuthi into e-destructive ay-united kuyona. Let's suppose kuqhamuka umuntu la uthi omnyama athi, hey bantu base-South Africa ake sakheni izinkampani ezizosiza abantu bakithi. Ngeke baze bakuvume lokho. Ngeke baze bakuvume lokho. I bet my life on it. Ngeke baze bakuvume lokho. Why? Because ku-positive kuzoqhuba iy'mpilo zabantu abamnyama ziye phambili. Qhamuka umuntu uthi, hey base-South Africa hlanganise no-5 rand sakhe isikole endaweni ethize asemakhaya. Ngeke baze bayivume loo nto. Why? Because i-positive. Yabona-ke into ebangela lokho kakhulu ma-South Africans ukuthi sisupporta kakhulu lesibongo saka-Z esiqala ngo-Z. Yabo isibongo esiqala ngo-Z sine-destructive eningi ngale ndlela exakile. Angazi noma abantu base-South Africa bakwazi ukubona lokho. Wherever you want i-destruction, faka leso sibongo uzothola i-destruction. Economy izo-distracteka, ukweba kuzonyuka phezulu. Anywhere you want destructiveness, faka lesibongo esiqala ngo-Z uzobona South Africa izophenduka ibe amalahle. Why? Because nilalela lesibongo esiqala ngo-Z qala. Laba abayitshena ukuthi ibona akufanele baphathe kuphela, bengaphethe bona isibongo sabo akekho omunye ongaphatha. I mean, what nonsense is that? What nonsense is that? Ukuthi mangabe kungekho nje lesibongo saka-Z, anyone else uyislima. I mean, angi-understand leyo nto leyo. Nami ngingakujabulela nje ukuthi kuphathe umuntu wakaZondi ngelinye ilanga. Ngingakujabulela nje ukuthi kuphathe umuntu wakaNgcobo ngelinye ilanga. Yabo? Hayi, naye ngane ngibize. Ya, dali wami.